Bafethu, over 50% of you are watching the channel. Mara, you haven't subscribed. Bafethu, please subscribe. Let's get to 200k subscribers before the season ends. Subscribe. It's free. Welcome to my friends on the TV. We're at the Atapa, Kipetway Premiership, Richards Bay 2, Orlando Pirates 2. I'm joined by Junior Matondo. Sure, Steve Grant. We shall have a squad. Yeah, Steve. Ngifitire man. Ngiyakubona Ngizongilokha. Ngeke 30 minutes. Yeah, Steve Bethu Natal Rich Boys, eh? Yeah. Yeah, nam should into bengifisa ukuthi Pirate lose. Yeah. Kodwa ke bawenza umsebenzi vele ofunakala ukuthi bawenze. Yes. Sipho Chain ungichazile namhlanje uconsider 2 goals. Umchazile injabulo le mfethu. Yeah. Usipho Chain uyo umuntu ongichaze kakhulu namhlanje. Hayi. Oh, happy. Yeah, mfethu no coach we Pirates. My keep our police umchazile. Yeah. Ngithemba ngibheka kwi-face lineup yakho uTito Maswanga mayengekho edla nobo Richards Bay. Ngathi Pirate akukho la izwe yakhona. Yeah. uTito Maswanga ayu right mayidlana lama team la. Yes. Oba cause uyakwazi ukulibamba ibhola. Lamajida lawana afaka unyawo. So uTito uyakwazi ukufake injury ukuthi ukona ukudive. Yangithola. So uyakwazi. So uthe mayingamfaka ngabona ukuthi Pirate la izoluzo lizoba yibhola. So ngajabula kanjalo ngathi ya uright uTito bamhlalisa ngaphandle ngoba umuntu obezowina iPirates lapha afaka uba police nobomfukeni. Yeah. Steve usiyama bengamblame. Why? Communication egroundini phela mfethu kuyenza igori ikolo uwe but ngagoro ukorelo umuntu okhulume nawe. Ukhipha bekakuphi umatshela usiyama ukuthi lijampe kutsa liphumela ngaphandle. Akekho umtsheli communication which means boba abazwani lapha emuva. Ngoba cause kumele bamtshele lela bhola kutsa liphumele ngaphandle or lilahlele ngaphandle play safe. Yena ulibuyisa kuphi ngaphakathi ngoba cause uthukile ujethu kunomuntu emva kwakhe akekho akhuluma naye. So le ntwana isesencane obosipho Chain bahamba indawo eningi wabe bangamkhulisa umfana lo. Babhodlela ongathi vele lona obvious yaziwa vele. Obvious uyaziwa leyana. Mina sengikhalela le ntwana le. Ubhodlela vele uyaziwa uyadisa leyana. Uyaziwa vele. Vele siyamazi kumele bamtshele umfana ukuthi jumpa communication. So ubani leader uyophethe captain but uyothulayo futhi kanjani mfethu. Ubhodlela Uyangithola. Mina ngisibuza ukuthi hayi bebe kumakhehleni ngaphandle. Wabebe kumakhehleni ngaphandle. Lokho kumakhehleni mayikhona umfukeni uyakhululeka. So manje aphenika mayengekho umtanjela nobombatha mfethu batatazela. Umakhehleni umuntu owazi ukumashara lapha ya. Umfukeni uba free. So mela aye emumva aye esayidini aye phakathi so ugcina engasazi ukuthi uzoya kuphi. Aba confused. So abafaka umakhehleni mabefuna mhlawumbe ukuthi baqinise futhi number 2 always 2. Oba manje uplus no minus equals to 2 divide. Uqinisa number 2. Always 2 bamqinisa number 2. Number 1 into engaba sayithola. So uzokwazi ukuthi iya phambili. Khona inyawuthi bengikhuluma na abathi maluleka lapha eCoca-Cola. Ngithi kuyo mfethu dlala iPirate win or lose or draw. The out straight Pirate. Ngithi wena uzokhala imali engane zakho uzoyikhalela ngoba apheja mfethu. Ngithi udlala iPirate le mhlathuza kubuya lapha. Akubuye emhlathuza mfethu. Nami ngile lapha labangishaya. So iPirate na iza ku iPirate ilose nakubo because idraw. Ngithi bafuna ileague. So ileague vele obvious seyicacile.
and nami ngawina le 3 games Yeah. ngizothi 48 Yeah. ngiphinde ngiyodlala nabo bahlala la entanyeni Yeah. ngizose ngithi akuphuma ikwerekwere ngene umuntu Yeah. Good number 2. ngiyakutshela Hlale wena. abona balahla mfethu bazoba senkingeni Yeah. so mfethu Sunday Chiefs yadlala Yeah. so invite amabhakaniya azezobukela i-national team uzobukela umfundo ovelakazi yazi umfundo ovelakazi ugibela left and right Yeah. uzobukela entertainment football Yeah. hayi le ndaba bosibisi mfethu Great. mfethu kuzwakala uzobhekela Bebonisa boshabalala amanxeba. mfethu uzwakala uzobhekela boshabalala obomthetho babuyile Abotuba. obotuba mfethu Quality. ngitshele ke Glory. abangadlali kuyibafana bafana Glory. another clean sheet Peterson. clean sheet futhi kumbuthuma again Yeah. clean sheet kumbuthuma again Manje uzongishayisa ngombuthuma. umbuthuma clean sheet mfethu akakoranga Kamera imveza. yemveza ngambone ebheke kanje wabona another clean sheet again He's happy. istrike abasithembile Yeah. babona iChiefs ithenga uChislet bahamba bayolanda umlungu uDion manje abasamfuni Hey. obakhozi abafune kuhlulwa bona nathi sifuna umlungu Yeah. and bebengamfunela ukuthini just befuna ukulayitshini Into waba kabasebenzeli. abasebenzela uthe mayingena ngathi ngazabathi lo mlungu umfakelani ngathi umlungu namthenga ngoba nimazi ukuthi nifunani kuyo Yeah. so nakho kungenile uChislet nalo mlungu abafani Yeah. so bona uJazz abafune kuhlulwa ke so sizobona Sunday siyawina Sunday Yeah. sayishaya iTS Galaxy Yeah. idliwe iPirate 6 Yeah. namhlanje iPirate dlale Draw. draw 2-2 Thank you very much. so ayikho enye into Ayishayi. Sundowns abayikaye iligi yayo seyishayile Phele ya. Hey. Phele once. phelile Shawa ama guard of honor kube grand. mangena iSundowns kumele sibashayele izandla Yeah. sesiqedile mangena iPirate sigoqa izandla bakhoza Estani. Uyangithola. Eish.